Ethi umakoti la ngimona. Uyezwa Nkazimo? Baba mina samele ngiqedele ukufunda bese ngiyosebenza then sesingakhuluma indaba yokushada. Angimfuni usikhotheni wentombazane ungacacile. Ngiyezwa baba. Manje usheshise phela ngoba iminyaka iyahamba manje. Dinga umakoti ozongiphelela. Unayo udaba nentombi? Yebo baba. Hayela ke Nkazimo. Kuzofuneka ukumlethe ngithi umhlaziya kancane. Phela ngifune uhamba ungiqoqela yonke imphuphe le mina. Ngiyezwa baba. Futhi angibafuni amacala la nokuganga. Ngoba uma ungalaleli uzoyisola. Mina baba ngigangi. Ndabangana abafundayo hayi abahluphayo. Uhleke uma kunjalo. Hamba la. Sithobo, njengoba mawukhelanisiwe esibhedlela ngenxa ye-stress. Kwamele sibambisane kuzo zonke izinto la ekhaya. Bathe ngidischarge nini? Angazi nayo. Kodwa ngathi sazokuthi leso sikhashanyana. Aphumule. Engathi bathe usebenza kakhulu udokotela. Yazi ngicabanga ukuthi ngihambe ngiyombona kusasa. Sengizophathisa wona-ke ne-laptop. Akukucela ukuthi ngiphathe i-laptop uthe ngathi esibhedlela uyabhoreka. Hawu manje uthethe esibhedlela angasebenzi masho ukuthi ungithathise i-laptop uqonda ukuthini ngabe le mazi ukuthi uzosebenza. Okay, ayiyeke ungayiphathi. Futhi uyikhohliwe. Yini le nuka ngale ngathi iyasha? Bethulana utshele mina ngitshela abangazi. Kuthini kuwena uma ingane yakho iyondliwe enye indoda? Ukhona wena. Manje mazi ucabanga singayithanda nami lento eyenzakalayo. Uma wengane yakho ajole nje. Ngoba nakho uncenga ukondlela ingane. Ungenzi lutho nje. Uyadlala wena. Mazi mfethu angisebenzi uyazi anginamali ngiyimela. Abazali bami kade bangishonela manje ucabanga ukuthi imali ngizoyithatha phike mina mekunjalo. Lokho kusho ukuthi idayisa ngoma wengane nengane. Wayenzelani ingane wasekuqaleni uma ungasebenzi? Mfethu ngeke usisize ngalutho silokho esibuyele emuva. Ngezinye indlela niqondisa ngingene ebugebengwini ngimoshe noma bese ngiyafuza ukuthi ingane yami ikhule kahle njengazo zonke izingane. Alikho ithuna lendlala. Hlanganisa somthumo usubhede. Siyayazi phela imkhuba yakho namantombazane nokuba oBenton. Sho ukuthi wena uyawadizel. Kodwa uhlulo kondle ingane yakho. Mazi umngane wami ngikukhonzile. Kodwa manje masuqala ukungibhedela soxa abantu ehamba bese kuba khona ogcina okhalayo phakathi kwethu. Kuthi wona somthumo isilimi iqiniso liyakushisa. Phinda futhi sisilima usicela. Ngeke ngisho. Hayi ngoba ngikusaba uthi angithandi. Hey whatever. Hey madoda, izembe libekiwe lemnyama. Bayashona abantu ikakhulukazi amaciko. Ayikanti usize masubona befihla. Hey, ungabusayisho phela lonke. Kazi thina soba njani ngoba mina nginawo masingcwabisana. Hey, mina sawujona masingcwabisana. Hayi masingcwabisana usawujona block ingcwabisana nje ngesaka. Imbohle ngathi usesemuva kakhulu. Mina ngijoyinile masingcwabisana. Angikwazi ufuna ukuthini kimi uthi umuntu ungadlala ngesaka emva kokujoyina masingcwabisana. Hey Joe, ubona izinto lezi zomgebengu ngapi? Cha ngiyakuzwa mbohle. Indaba obugebengu baningi bekhala ngayo ikakhulukazi mase khuluma ngomasingcwabisana. Yeah. Babodwa bakhala ngokuthi afikanga amabhokisi abanye fana bakhokha imali eningi kodwa ke sinenhlanhla thina ngoba bakhona nabo njalo. Abantu abazi izinto. Benziwa yini ugebengu ukuthi abantu abazi? Kanjani? Into eyenza ukuthi abantu bangazi. Ayithe ngathi umkhazo ngamasingcwabisana. Befethu ejoyini masingcwabisana. Ungatshelwa zonke izinto. Uthi ejoyini masingcwabisana sokunika i-casket. Yeah. Uma usushonile ubizwe kuthiwa wozokhetha i-casket. Ngale kahle ujoyini kujoyina. Yabona masukhetha. Befethu wakhetha ibhokisi uthi wena mangade ngithandayo. Bathini bona? Hayi leli alikho kulolu hlelo lakho. Yeah. Eda 7,000. Uzothatha. Yazo ngehlaba ngani wayeshoda phela amabhokisi. Wamama nowangcwatshwa esemkhulu kanti manje masingcwabisana emncane. Uthe mase kufanele impela ukuthi kancwatshwe kwathiwa ngoba usemkhulu ufuna si-add more amount ukuze sikwazi ukuthi bemkhandele extra coffee. Lento engayazi ke mina ukuthi yini. Ngabe sengixayekayo awuzonda lapho kuma singcwabisana. Yabona lento eniyikhulumayo into ngaze ngiyinaka. Sengiyabona ubugebengu ukhala ngakho. Yeah. Uyazi ngisho wena uhlaba ngani? Uma uthatha masingcwabisana ayithathelwe na wedwa. Kodwa kusayina wena wedwa. Shuthi iqaba ba.
Kalwa wena unkosikazi. Angithi kuze kuthiwa khona lento kuthiwa term and condition. Uma wabuza ukuthi yini ama terms and conditions bakutshela ama premiums akho kwani nani hayi bakutshela into ezolimaza bona. Yeah. One, angithi ke thina njengosomabhizinisi sesibuka ke lento ukuthi uyibhizinisi ethi liyakha ngani imali. Sathola ukuthi ke omasingcwabisane ikhasiningi bayakha imali ngalezi zinto lezi abazi ukuzoyithi ibhokisi elihle makushona umuntu bathi ke ed imali afanele fanele mawujoyina bakukhombise ukuthi nakho umasingcwabisane uthatha nansi benefit uyibone before kushona umuntu. Thula lalela lapho tiza ngisafuna ungaphinde ihlanise nami yazi. Eyala ngimthondoda into esho. Ngicabanga isilima sakho mina usukhathele kwabadala bekanga. Ngiyinkinga yakho. Ungazozethe ungcele la wena. Ngokuba uBen10 usuyibona ukuthi uyihit. Angani ukuthi ngangibona indaweni futhi wenishela ngomuthi. Ungazongihlanyela la wena. Ngihlanganiswa yini nemithi angazi ucabanga ukuthi uyini la wena. Futhi utshela uma wenganyana yakho nomngani wakho ukuthi bengazodakelwa insangu la kimi mina ngizobagxoba mina meke ngijwayela ngayo. Hey ungalingi ufaka ubrand uhlangana lapha nalento. Into engicela ukuthi kusakaza ngemphambi sokuvala amehlo kuyisilima la. Yinkinga yakho. Uyoshaya unyoka ucathi mina ngiphathe ngibhenge zokuvalela ejele mina ngiqedile ubufami bakho. Ngishaye phela ungazongisabisa la wena. Ucathi ngibothoke njengawe, ucathi ngibhuphe njengawe wena. Ukhuluma nawe namatapoda wagcina ibona ufatane trade. Hayi, kuyezwakala hlabanga ngendlela ebeka ngayo. Kodwa yekumina ke kuyinkinga insizwe. Ukuthi ngifuna ukwazi ukuthi ke njengoba umasingcwabisane uneyinkinga ezingaka, ikuphi okuzoba isambululo ukuze sikwazi siphumelele kahle nathi singathi ngendlela right. Cha uqinisile mzulu. Khona kuzwakala ngathi unazo izinkinga umasingcwabisane. Kodwa mina njengoba ngisenawo nje, ngibona ubalekile. Ngiyazizwa inkinga kambozi kodwa fanele sithole isombululo nje okushilo. Ngiyacabanga ukuthi manje ngasisiza kuloko. Abantu bonke bashawa into eyodwa. Masingcwabisane akho khanga. Kokhedethi ibhokisi injani ifake exchange ngase ngikhamba ne-backup plan. I-backup plan ukuthi wena unomasingcwabisane wakho. Kodwa unawo fanele ube ne-backup plan ezokuqedela i-stress. Yabo njengoba ungenawo ngiyakudayisela ke ngithi mina thatha umasingcwabisane. Omasingcwabisane akubona umasingcwabisane i-backup plan mina eyami. Kodwa kusho ukuthini? Umasingcwabisane ozowuthatha ngoba ngifuna ukuvimba ukuthi uyojoyina umasingcwabisane. Ngoba nangu uJoe unawo wakhe. Akusho ngoba la kungala msebenzi omkhipha nje inkampani yakhe ngimngcwabele. In case ingangcwabela inkampani yakho Joe. Uzobula kumina ufike kumina uthi hey manje nginenkinga la. Uma bangithathele isidumbu sami kodwa bangikwazi ukuskipha uma la yikho. Mina ngenze njani? Ngithatha i-backup plan ikukemela ucash. Nango kumeni Joe, uma singcwabisane wakhe simkhokhele yonke into waba happy. Iyaphuma ile mali yakho ye-backup plan. Mina anginandaba ukuthi umasingcwabisane yakhokha noma ukhokhi. Uma ekhokhile umasingcwabisane uyena uJoe uzobe nenkinga uzosibiza futhi soyidlela imali. Ngoba mina i-backup plan izomnika imali yakhe. Zwakala kahle kodwa umuntu angathi uyokhokha zafe la. Uma singcwabisana ngapha ama backup plans ngapha. Ngifuna ukwazi ukuthi le backup plan yakhe isebenza kanjani phela uma singcwabisane kuthiwa amalungu omndeni awu5 sekufanele u-add 10 rand ngaphezulu. I-backup plan ngabe kona kuhamba kanjani khona? Sibackupa to each and every family. Uyawukhava nje njengoba kusuke kukhave ngala. Kodwa into esuke izokusiza la ukuthi sibackupa thina ukuthi financial asibuyeke sithi njengoba yona siyenze yaba ibhizinisi. Ngokujoyina kwakho wena usubackup. Nazi ingane ziyafunda. Zizoya ngane izingane university. Njengoba usujoyinile. Qala ke manje utshele nangu. Mangathi umtshela thina nkathi join sikunika imali. Bese kuthi njalo mangabe ekhokha ngoba phela sesine lifetime naye. Kune percentage esovumelana ngayo. Ukuthi uzoyithola nyanga zonke ezonke ekhokhile. Usho ukuthi ngamanye amazwi ukuze amaye ngakhokhanga uzobona ngoba le mali esasivumele ngayo ngayithola. Bese uyibuza ukuthi manje ngimali yami iphi ngithi mina cha akhokhanga phela umuntu ongetheyo. Hayi umtshali kuyezwakala uyibeke yacaca nani. Yazi ukuthi bengaza ngithembi kanti uphethe indaba ezimnandi nje. Futhi kubalekile impela ukuthi ngibe nomasingcwabisane phinde ngibe ne-backup plan. Umtshali kuba khona kwakhe namuhla la kusenze safunda izinto eziningi. Impela. Nami sengicabangela abasekhaya ukuthi mangishona indaba yesaka le ndoda izobuyela esayidini. Wena nje fanele siye nawe lapha kuhlabangana sichazele ukuthi uma ngabe sifuna ukuyijoyina ke le backup plan senza kanjani. Yabona ke madoda ngoba sengintshela bekuyimfihlo yami nje ukuthi nami ngizaphela imali. Mina ke sende right ukuthi nize kaSano Lwatsha. Ngiyazi ukuthi benazi umtshali nazi ukuthi khona inkampani ethi uSano Lwatsha. Uma ngifika ke sengizothatha nina. Usho ngama manje ngengiqashise namara phambili mina. Ngizofuna ngijoyinise bese nihamba notshela abantu bese ke bonke abantu baba nayo ke backup plan. Zakhona mnganami phela ensukwini ngine kamereni lami nginokela perfume engakaze ngize ngiyizwe lapho nomana akayigcobi. Nganamqondo ukuthi bekhona umuntu ongamazi ekamereni lakho. Akupheli lapho ke beka mina nakho ngilungisa umbhedo wami ngithi ngifuna ukuyilalela.
Vumbukiyani inwele ngingazazi ngisesaba akuzona ezami futhi akuzona ngisho nekama. Uchaza ukuthi ubaba wakho uyajola? Isobala olento ngathi ufazi bophambi kwakho. Manje sithokoza umtshela uma wakho. Angihlani mina ngifuna ukuthola kahle ukuthi ubani babajola hayi. Base umsolile uzokwenzani? Lutho. Kodwa nekuyazi ukuthi le information izokusiza ngelinye ilanga. Uzostressa ngento engekho. Uthola ukuthi ubekuma kama wakho uma unazi unyubuthongo walala. Hayibo, khona umuntu osengavela azumeke nje emzini yabantu esile kahle ekhanda. Lesitho umngane wami khona izinto ongadingi ukuthi uzazi. Ungayaxaki futhi ngazi umhla wazazi ubuthongo ubuthenga ngemali. Hayibo, siyangikhanselisha yini? Kanti ungibizeleni la 200 cash noma check. Itaba ayihlangani kodwa abantu bayahlangana. Asiyavelelwa iy'nhlangano namhlanje. Hey, ngisakhuluma nawe. Saqhubana kana kheselesele. Wena ucanga uba wena uMiss Universe. Umayibuthi amadoda anginamathele. Hayibo, hey, ngikhuluma nawe wahamba ngisakhuluma nawe. Lalela la angihlangani nalothulani wakho ongeke phansi anganothi ungivimbelani ngoba kwayena lothulani wakho akayona itype yami. Vele ithatha ama cash. Ukuphinde usho lento konke yami. Ephuzeni. Ucabanga nje ukuba nethekeni uzoyithanda. Uphusha impilo lena. Yini manje semuzo Dr. Feli. Uthi iminyaka iyahamba lesigibele ukujahana nabantu kuze kushonila. Ati semba yokuthanga, uzokulimaza ingqondo indala mina. Azweni uthi ngiyabona ukuthi udododo lento esiyenza. Asiphili impilo enormal njengabanye abantu. Impilo vela ayikho normal mfethu. Yini normal oneyibonayo la emhlabeni? Uzoshiya phansi sonke lo dodo esiwenzayo. Ngiqala impilo entsha. Thole nethekeni. Abo nje lo waswakho lokho umtshalo. Phela uyena nje okozibela udlile. Uphathisa wena mina ngicathi bizele ngakutshela yonke lento ekutshelayo. Uyazi Mbulazi. Yinhle lento enenza la emphakathini ukuthi nivule abantu emqondo ukuze bakwazi ukuzenzela ibhizinisi. Benze imali bengajulukile. Hlabana. Ngicathi waza kahle ukuthi awemukelekelela la ekhaya. Kanti kube yazi ukuthi kusukela manje senizoba umuntu obaluleke kabi nomndeni. Ngabe sekuphela abantu. Yabona Mbulazi into engilethela. Ile business yenu yokwenza imali. Ngicubungule kahle ngabona hayi izongenzela imali eningi uma wena ukunika yona. Hlabana. Ingqondo yakhe isebenza kahle. Ngicabanga ukuthi siyenze ibe lula lento. Noma ke siyenze bebukhulu. Kodwa lento engiyifunayo ngizoyithola. Uyangisabisa. Hayi Mbulazi angisabisi. Ngitshela nje ngomoya omuhle. Omuhle umoya lo. Hayi Mbulazi. Amakhophi lamaningi. Futhi mangithanda ngisengenza amanye. Ngenze sure futhi ukuthi ngiyawadlulisa. Angicabanga ukuthi umkaha ngajabula. Mangasabona ukuthi ushane siphalaphala sithi. Oh wena lo wathumela abafanele bazothatha laptop lapha ekhaya. Akusize Mbulazi ukubuza into esobala. Angizugcina lapho. Ngizoyikhipha emaphepheni. Xoshwe emsebenzini. Lahlekelwe unkosikazi, uluze umuzi wakho, kuphele ngawe. Akulula ukuthi nginikele le business kalula nje. Kunamadoda engisebenzisana nawo. Azongibuza imibuzo eminingi engeke ngikwazi ukuyiphendula. Akunandaba naleyo nto. Wena wakwazi ukuphoshisa ingane engangengane yakho. Ungahlulwa yena ukuphoshisa lamakhehla lawo osebenza nawo. Manje ngizoba nesiqiniseko esingakanani sokuthi mangunikeza leli business. Ngeke uyikhiphe lezi zithombe uyinekeliswa. Ngeke ngikuthembise. Kodwa masingasebenzisana kahle, ngiyakunika isiqiniseko. Phela wena ngaphandle kosazi wakho awulutho nje. Hlala ukucabange lokho.
Usho kanje December ukuthi usuyawuyeka umsebenzi wakho. Yebo Mr. Mtshali. Ufuna uqala impilo entsha manje. Qazi usuzosebenza phi? Njengoba manje uyeka lo msebenzi. Yiphi lento mesikhohlisile? Ubona ukuthi uzoba yini nje ungafundile nje ibimpilo enzima kanjani yakho. Njengendoda ngizobona nami. Ngizoyithola indlela elula yokwenza imali. Engahlangene nobugebengu. Ngiyakuzwa December. Usuyayeka nawe Poison? Mina Mr. Mtshali ngikhona. Ngidinga kabi manje. Manje njengoba wazi into engaka ngami. Ngikuthembe kanjani ukuthi ngiyokhuluma lutho? Angithembe ngikhuluma. Uthula ngize ngife. Ngiyajabula ke uma ubona nawe ukuthi kungcono uthule uze ufe. Hayi, sacela ingene. Poison. Awusayela. Uyazi ukuthi ukuthi phela masa avula umlomo. Yazi ngalahlelwa yonke into enginayo. Nengiyisebenzele kanzima. Hayi ngingasho lutho. Uyazi nami kakhulu umuzonke nenkingi. Phela ngifuna ukuthatha abashansi. Kodwa vele uthi akanankingi uthula zaphi. Wena ke ngithulise. Ngathi kuzoba nzima nokho Mr. Mtshali. Phela uDecember sengiphilile. Ngeke ngikwazi. Anginankinga bengizokhokhela isiphinde kabili. Kodwa ngoba ushilo ukuthi ngeke ngisakwazi. Futhi ngofana ngifuna omunye umuntu ozokwazi ukuthi enze lo msebenzi acishe yonke nje kuthi ubufakazi. Usho ukuthi acishe nami. Wazi kahle ukuthi umuntu uphuma ngebhokisi kulo msebenzi. Ngizokwenza njalo uma uzophinda kathathu le mali. Uzoyiphinda ka4. Nginika 3 days kuphela. Hayi done deal le. Yebo. Angisaxoxela. Yazi ngacishe ngafa. Ukuba ngibale kanje ngaba ngibamba labafana bangidlwengula. Angibazi abafana bakwazi ukuhlukumeza umuntu esifazane kanjena. Hayi cha shame. Ngabakhomba wena labafana bangahlala nabo. Uyakhumbula la day sikhuluma ukuthi ufike ekhaya. Ngiyakhumbula. Emkhumbulo mfana wadlula inkathi simile lapha wasibuka kambi. Ngiyamazi wamfana. Umunye wabo ke. Ngababona kahle babengilandela. Hayi into engizoyilungisa leyo. Ngoba lena la ngiyajabula. Kodwa manje bazangifika mina ngigijima esikoleni. Lazike futhi ngiyakwazi. Hayi umbelezela abantu ngiyasaba mina nami. Thanda kabi uphelezela wena. Awujafa futhi. Ngicela ngiphe umzuzu uma ngithi ukuncoma nje. Anginawo noma ngathiwa nginawo kodwa awuphisanga. Hawu kodwa siphala phala. Ntokazi emhlophe. Tinyathela ngabantwana. Suka sambe. Samba siyapha. Awu, semagcikeni asekhaya. Kuyoba indlovukazi yami. Time is up. Ungakwenza kanjani kodwa ngempela Khumalo ukuthi uthathe ibhizinisi lethu esilisebenzele kangaka uyihandover kubani lo umtshali osanda kwenza ndoda Nami nje angiyizwa kahle into esho Khumalo. Hawu uzokaqhoze kangcono. Madoda ayikho nami angayenza amaphepha asayiniwe lethatha impela utshale ibhizinisi. wena usungamane udecide kalula kanjalo nje ukuthi uthathe ibhizinisi lethu iyolinikeza umtshali Mboto akusasiza ukukhala futhi. Hayibo Umtshalo uthathile ibhizinisi sasukunya manje. Inkinga ukuthi sisebenze kanzima ukuthi singabukela enye indoda vele isigibele amakhanda nje kalula nje. ikhona into akubambe ngayo Mntungu. Yazi ngeke Mntungu ukuthi sisebenze kanzima kangaka wena uvela uthathe kalula ibhizinisi lethu uyolinikeza umtshali. Ngeke kusasiza ukubuyela emuva madoda. Ilokho nje phela ngifuna ukunitshela khona. Nami ukuze ngineliseke. Iyodwa nje efuna ungenzele yona for. Uzophuma ngokuthula le business. Khuluma zona. Ingane yami ayishade neyakho. Nalo muzi wangidayisela wona engabe sakhokhela. Uzophuma ngokuthula kanjalo. Hey, engathi kuyasinda ke kwengane yami ukuthi ishade neyakho. Kodwa komuzi kulungile ngokuthatha.
awuna choice baba. Noma ufuna nami ngiqashe umuntu enze njengoba kwenza umtshado ngiphenye ukuthi yini le umtshalo kusabise ngayo. Phela ngizokwenza nami lokho. Hey, ngiyavuma ukuthi ubona ukayithatha ingane yami. Inqobo nje uma zonke izinto soyihambisa kahle mawuhlela. Wakhiphe namalobolo. Ibhizinisi leli uninikeza umtshalo. Yilona engilobole ngalo ngathenga ngalo nalomusa. Ngiyavuma zomavuthu. Ngizomtshela mahlathi wabe nosithokolo ukuthi masenza amalungiselelo omshado. Khona maduze nje. Yini lento eniyikhulumayo nibadala kangaka? Ngiyakhohlwa ukuthi lezi zingane zinamalungelo azo. Zizoba